siyabhimba lesigidi umbhede wesigidi kasho taxi sami nami nami thintisa zonke igini wasithinta ngempela-ke lana ihobosha lanikhombisa ukuthi hayi ngemfundisi ulifana ngabe utheni awumfundisi ufana ngabe uthi kahle kanjena akudlalwa la futhi kuziwa ngapha lokhu kuyasebenza yabona kanjena Yexami Ishela abantu amangi yexami Yithi onisiqomile mama Yalela amahlazi qhamba Yes. How do you feel so